ake ngibingelele wonke umuntu njengamanje. Ngiyacela umuntu enikeze isikhathi sokulalela lento engizoyisho. Okhuluma Uthuthani wakandlovu. Angeke ngichazeke kakhulu angisomasikandi. Bafowethu, kuningi osekukhulunyiwe ngami okuhle nokubi, kodwa kuningi okubi osekukhulunyiwe ngami. Bengathandi nokho ukuthi ngigcine ngenza lento engiyenzayo, ngoba ukushutha amavidiyo kwabaculi akusikho ukuthi angisuyumculi, kodwa ikhona into engiphoqayo ukuthi hayi angigcine sangiyenza lento. Kubuhlungu-ke nokho ukuthi umuntu ofana nami omdala ngale ndlela engiyiyona, noma ngimdala ngokweminyaka, kodwa ngokucabanga ngimdala. Ngizoqala nje la into engiphatha kakhulu. Ngithola inkulumo lana ezihlambalaza igama lami. Kubuhlungu nami ngingane umama ngazalwa njengawo wonke umuntu. Before ngiqale lana ke ngiqale nje ngokuxolisa mhlambe kubantu abakholelwayo kimi ukuthi ngisibonelo esihle kubo. Bafowethu, namanje sasenjalo, akabikho kuyoshintsha, benekubona kuhle kimi sazoqhubeka. Ngiyacela niphinde ningadima nokwenzeka mhlambe ngakukhuluma kubantu noma ngakukhuluma ngendlela owagcina ngafiki kahle ngayo kubantu. Ake ngithi shwele, iphutha lenziwe umuntu ophilayo. Bese ngibuya ngiza la. Ngibuhlungu bafowethu emoyeni wami ukuthi ngikhulunywa kabi manje ngumuntu ononya, nginenhliziyo embi, ngivalela abantu, ngikhomba abantu yedwa. Into engakaze ngayenza nangelodila, into engakaze ngayicabanga futhi nangelodila. Inkinga yami lana-ke, ukusuka kwenkinga yami ngifonelwe unxele nomlamulo, wathi Uthuthani, ngathi yebo, wathi ngisacela ungibhekele abafana abathathu engizobasebenzisa lapha emcimbini wamantombi. Ngithi abafana abanje, ngathi ngifuna laba abasasanda ukufika emculweni abangakabi nalo igama eliphezulu. Ngase ngithi hayi, ngoba vele mina labafana abancane ngisebenza ngabo akunankinga ngizokutholela, wanje bebe u3, kodwa sizokwenza sho ukuthi bazocula ingoma eyodwa labafana ukuthi kabani sikhetha. Ngabuya futhi mina ngase ngibuza ukuthi unjani uMajotha, wathi uMajotha right. Ngathi bengicabanga ukuthi sithatha uMajotha noSigwebo noMdumazi, banjani labo bafana? Wathi ngabe ngaba right kakhulu, futhi ke makuthiwa uthi uMajotha kunengoma uMajotha akayicula noSigwebo, so singakwazi ukuthi sisebenzise leyo ngoma leyo, si-add noMdumazi kuleyo ngoma ukuthi azoyicula. Wathi akungaba right kakhulu. Wasethi ungakhona ukungixhumanela la, ngathi ayakhululeka abafana bami labo ngibazi bonke, futhi kakekho ngani mangikhuluma naye anqabe ukuzosebenza. Wathi okay. Ngabafonela la madoda, na umsebenzi engitholela wona, umsebenzi kanje ningakhona yini ukwenza? Hayi, bavuma abangodani ngikho. Ngase ngithi uthe unxele ke phambi kwesicela sihlangane emaboneni sizoba ne-meeting sivumelane ngayo yonke into, ngoba angifuni mina kungelinye ilanga kube ngazuthi ngidle imali ngikhulume noNxele, uNxele wanginikeza imali extra, ngase ngithathe ushintshi ngawunikeza. Beza futhi emeetingini nangampela savumelana ngemali abakuthiwe bazokhokhelwa yona. Hayi, kwathiwa bathumela ama-invoice, bathumela ama-invoice kaMajotha nekaSigwebo aba nenkinga, ekaMdumazi aba right, wayithola imali yakhe. Kwaze kwashaya usuku lokuthi sihambe, cishe baze bethola ngomgqibelo ngosuku